KR. Tina si baba supele pele futhi sishisa pe owe volcano. Tina si baba supele pele futhi sishisa pe owe volcano. Adlale ngale akubukile magalelo. Adlale ngale akubukile magalelo. Mina ngibhemane ndriva webafana ubanongangishiya umshini wamabhetri ubanongangifika ngibhala ngepeni lase-Egypt ungaphaphi monati sokutumene niva muphi fanathi woqaphi izophela ikeriya ngisadishwi ngengcebele nentombi yakhe yangalela iletaphi egreen kapelepele mina ngidlala nebovu upelepele. Supele pele futhi sishisa pe owe volcano. Tina si baba supele pele futhi sishisa pe owe volcano. Adlale ngale akubukile magalelo. Adlale ngale akubukile magalelo. Wena wangithinta uzongibilini Betrip ngayichitha uzoshibilisa imanzi imtoto uzokukhwilisa Career yakhe izofelisa Mina mangibhala mfana gcwala amabhuku Shunu wami uzochaza ngisho amabhunu Namahithi nawo maningi ayahla kwemvula Imanzi imtoto mfana wami Akhula ngisitoti mfana wami Angizeli ngodoti mfana wami Thina sibaba supele pele futhi sishisa pe owe volcano. Thina si baba supele pele futhi sishisa pe